Eyi, le ngane ayiphethe into zami. Jehova wasemidwe. Amen kuleyo ndawo. Oke ngizwe namhlanje. Hey! Engabe ungibizeleni uWanda la eyi. Mfethu iyangicika lento enziwa uQueen B. Yezwa. Usebhizi hamba nalo mfana abathi ufomani. Aha, uyangicika nje mfethu. Sawona. Ngiyabo mfethu sengikhohleshe nokubingelela. Indlela engicikeke ngayo. Yini wenzeni Queen B? Mfethu. Malume, ubhiya la ngithume khona kuthiwa awukho. Letha mntwana wami. Fake la ephathini lami. Malume, indoda e-rich ibizwa ngokuthi u-sugar daddy. Ya kunjalo. Ehluphekayo. U-dead man. Ufile nje loyo muntu. Sekusele uthawe nje uyazi nje nawe. Hey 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 sicupha ungangishayi ndoda lento yakhe. Hey, uyayibopla zithambe kamnandi ngathi ngavele ngiyigaxe la emlomeni wafomali njengehuku. Hayi asiphumeleni ke inkabi zami. Hayi, hey ndoda ohleli ngani wena phansi, hlala phansi ndoda. Bafethu akuhlaleki. Hlala phansi ndoda. Hey ndoda. Wahlala ngathi nje uhleli kusofa wakini yini kwenze njani? Nani bafethu ningishayile akuhlaleki ke phansi. Queen B, ngibizeleni la. Angifuni abantu bengibona ngihleli nawe. Awu relax, dedela igazi. Sathandana noFomali. Eh. Indaba umuzelani? Hayi lutho bengibuza nje kuphela. Sungahamba ngoba ngizathi ujahile. Kona ngathi likudle kahle. Kanisho ke madoda. Namhlanje siyasebenza. Namhlanje sasebenza. Hey, namhlanje siyasebenza. Awungeke, awungeke sicupho mfana kithi. Usebenza uhambe usindwa ayibhibhi usindela ukuthi imali leyo ongezuyithole. Ngeke ngiyenze mina leyo nto mfethu, ngeke mfethu. Awu awu awu. Cha, angizivele phela iphutha lenu ukuze imali singayitholi. Uthi iphutha lethu lo mbhemu. Iphutha lakhe, hayi ukuthi iphutha lethu, iphutha lakhe. Khuluma nale ndoda la eceleni kwami. Iwa. Nawe ayithinta leya ngane, musulokhu ublame mina kuphela yazi. Wendoda iqheze elilodwa. Ungazongijwayela kabi mina. Oh. Wena wayothintana naleya ntombazane leyo lokhu ibotobotoza. Angimina nje, angimina. Anikamini. Beniphikisana, niphikisana indaba ey. Lalani la, inini iphutha leni noba uthuli leli. Ngabe imali siyayithola nje. Hayi khona sicupho kuyiqiniso lokho. Kodwa ke phela sicupho awungimincisi nje mina neze neze nje awungimincisi. Akumincisi. Ngiyakutshela nje awungimincisi. Lalela-ke mfana, ngathi uwena-ke manje usozodliwa lo swazi lolu, angizwa. Nawe ngathi uwena kozodliwa le nhlamvu le ndayo eyodwa. Asambeni futhi welokhu. Uhamba uyaphi ngoba phela la ngihlala sibheka phezulu. Awuyavela hlala phansi. Ngapha insizwa le. Fomali, uQueen B ngibuza ukuthi mina nawe sisajwa yini. Ayi mama ukhohlwa yilowo yayingeke. Msebenzi onjani ongadinga amantombazane? Mama njengoba ngichaza ukuthi khohlwa yilowo nto. Eyi Ngokubona kwami lo msebenzi lo lo obhedayo. Mama akaphe ngisho u-one years usungitshela ngey'ndaba zokuthini kodwa ngibonile nje ngalo 3 years wakho ukuthi kumele kulobole ngawo hayi ngeke mama. Ngoba ngikutshela ukuthi angifune mbungulu ezoncela igazi lethu. Khohlwe labo bantu angithi ngiyakutshela. Iba nami la kuphela nje. Siqhuba uthando lwethu bephambili. Hawu nangu mama. Oy mfethu, Insizwa. Yini kwenze njani? ayi mfethu. Ngifile induku mfethu. Ayi. Nayi into engayifuni ngale forum yakho. Nifike nishaya abantu abantu beqede beshaye nini. Cha mfethu, ngishayela abantu esisebenza nawo mfethu. Ayi. Bese kwenze njani? Cha mfethu, ngishayela ukuthi ngilahle ikhasethi, ikhasethi engingalazi nokuthi eyi mfethu, hayi. I-wrong story. Yabo labantu badlala nganje. Yabo ukuthi kuthiwa walandela mina nalo msebenzi wami. Ngaba kukho nje. Ngoba uhlelise manje ngathi okwebhano nje. Yandiza. Angikufuni nje wasenza lapha ngami BSS. Hayi. Ngcono ngilapha kwi-forum ngishawe kodwa ngizokumela. Eyi mina nginelo story-ke lapha kulowa msebenzi engikuwona kodwa ngizobuye ngikutshele mngani wami. Alright. Ngizokubona late. Sure. Angela ungibizeleni la? Ngoba phela uthe wena namhlanje ububhizi. Hawu, ukuthi nje nami bese ngikukhumbule kakhulu. Manje ngisakwazi ukubona umuntu wami mase ngimkhumbule. Angisho njalo. Hawu, bese ngikukhumbule phela mina that's why. Sanibona. Yebo. Queen B, iyona le ndoda le kumele ngisebenze ngenhlamvu. Hayi, asizile ukuzobulala la wena. Hawu. Njani bhuti wami? Lapho unjani sisi? Ha. Uba isikipha sibiza kanje. Hey, siyadura nje lesi. Ufuna vela. Hayi, bengizokubona nje phela. Ngitshela uba uthi la. Unjela. Imina nawe bazi mina sohlangana la. Batshela uba lapho. Batshelwe yimina. Ngubani? Cha phela ngithi bebefuna ukuza la uhlala khona manje phela kumele ngithi njani? Angithatha ngingalethi umuntu lapha. Bamele uyenze loo nto yazi. Bamele uyenze. Ufuna nini la? Hawu bhuti wami bengifuna uzosijoyina ama-BSS. Wakhuluma nawe wanqaba. Masifuna ungene la, yazi ngicela uhambe la. Hawu kanjalo nje. Ngicela uhambe la la. Hawu. Yabo wena. Ngijwayela kabi.